Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel Sichaza Ngokugama Muhleli Sibonga Mbotho. Namhlanje besifisa ukuthi ngichaze indaba ethi umuntu okwazi ukukutshontshela isibusiso sempumelelo yakho, izinto onazo zingabe zisakusebenzela. Yiziphi izinto ezike zenzeka empilweni yakho loyo muntu osuke esesondele eduze kwakho, thola ukuthi ukungahambi kahle ey'ntweni zakho. Yiziphi-ke lezo zinto esuke zingahambi? Kungaba umuntu othandana naye, kungaba umuntu womngani, kungaba umuntu womakhelwane, kungaba umuntu osihlobo. Usuke ehamba nengelosi enokuphendulela, usuke engcole ngendlela yokuthi uhamba nengelosi, noma usuke enezinto azenzayo ezidla kwasani into ekhanyayo, noma ezidla kwasani into enesibusiso, singabe sicime, okucimela isibani sesibusiso, sicime, uy'thole usuhlupheka kanye naye. Uzokubona kanjani-ke lokho ukuthi hhayi lo muntu kanje? Okokuqala, uzophelelwa ukudla, kuthi mhlawumbe uma kade uqala isikhathi esingaka, uthi behlala isikhathi esingaka, uzobona ukuthi kuyaphela ukudla. Hawu, kwase kuphela ngesikhathi engingajwayele ngaso. Kokuqala lokho, ngoba iqala lapho. Uthi uyabona, uzophelelwa imali, ingabe usahlala. Uthi uma unemali, ubone yibo imali ayisekho. Uthi uzenzile izinto zey'dingo ezakho ey'jwayele ukuthi zilingane leso sigaba. Uthole ukuthi azisakwazi ukwenzeka ngendlela, sengathi iy'nkinga seziningi. Uzofelwa zimpahla, ngabe ufelwa i-T_V, noma ngabe uma kufike loyo muntu, khona umuntu okanjalo, ufelwa ngoma-T_V. Ngabe kukhona kule ngxenye la uthole ukuthi khona idlozi livika izinto ey'zokwenzeka empilweni yakho mase ziyiphushela ezintweni. Vele phela umuntu othi uma efika nakanjalo futhi kucishe kuhambisane, ngoba umbuzo uthi usuke ezokwenza impilo yakho iye phezulu na? Cha, kodwa uma efika empilweni yakho sekonakala izinto, nalapho kungaba yingxenye yokuthi uqonde esho ukuthi wena, kodwa ithonga lithi noma libe sekuguquka izinto ezinhle fanele ngabe zenzeka kuwena zingabe senzeka nhlobo. Kodwa sikushiye lokhu okuhambisana nethonga, umuntu okwazi ukuguqulela isibusiso sengelosi yakho, yebo kuhlanganise nabo bonke abantu abangasekho abasuke bekuphile. Avele akuncolise ungcole nje, avele aguqule izinto ekade zihamba kahle. Ngikhuluma ngomngani, angikhulumi ngokuthi umuntu othandana naye nanjani. Ngikhuluma ngomngani ofika empilweni yakho. Ngikhuluma ngomngani ofika empilweni yakho, ngikhuluma ngomuntu wehle ofika empilweni yakho. Ngifuna ukubambe lokho kanjalo. Usuke engcolile, ekwazi ukuguqula ingelosi yakho ingakusebenzeli, acime ilambu lesibusiso kuwena. Uphelelwa zimpahla zokugqoka, zidabuka, ulahlekelwa zizinto endlini. Hhayi uthi khona otshontshayo, ulahlekelwa izinto zingabe izinto uthi ubukade unento la isiphelele. Zonke izinto zakho ziphele kalula. Ube ney'kweletu, ukade uthi izinto uzi-afoda, ube nezikweletu, uxabane nabantu, uthi usaxabana nabantu emsebenzini bakunikeze izinto esezithi usuwenze kanje, ube ungakenza, ube namacala nje, ube nesicefe nakwabanye abantu. Uyayibona into leyo? Ngoba usuke eguqule konke okufanele ngabe kusebenzela wena, uthole ukuthi akusakusebenzeli wena kahle, ngoba usevele wafika nesinyama empilweni yakho, uyabona? Esithi masifika sikumboze kanye nawe yonke into embi, yabo. Uthole ukuthi-ke khona kwenzeka kanjalo, akafiki nosizo, nalezi zinto zakho njengoba esebenzisana nawe noma umngani nawe ziyafa zonke, konke, akukho ukuthi kusha. Izinto osuke uthi uyazenza okwakho ngaleso sikhathi usuke usebenza ukulungisa nje. Uthi ulungise lokhu, kufe lokhu, kufe kwazithi, kuphela izinto ziphele. Ayibi le nto isikhathi mhlampe esithatha unyaka, kuba yinto enjengango-1 month, 2 months, ubone ukuthi hayibo, ngoba bengithi into ethize ngiyakwazi asenzeke. Uthi uma uplana ngempilo ukuthi ngifuna kushaya isikhathi esiwukuthi ngibe sengiqeda into ethize, oyiplani mhlawumpe igoli yakho ukuthi ngizobe sengikwenzile lokhu, uthole ukuthi akusenzeki. Uthi yibe ngithi ngifuna ukufunda kanje, uthole ukuthi akusenzeki. Impilo yakho uyibonile ikude, ubone usinda, yabona? Uthi noma umzimba uzwe ukuthi umzimba wakho uzwe ukuthi uhlala ukhathale,
uhlale ukhathale, wazi ukhathazwa yini. Uma ukade nje uxoxa nakho, kube ngathi khona into esindayo, ube ngathi usefwini. Umqondo wakho uma uthi ufuna ucabanga izinto eziya phambili, ungacabangeki into ephambili, kodwa uhlezi ucabanga into esindayo. Usize. Impilo uyiphile ngokuhlezi upatanisa, uzoboleka imali upatanisa, wenze usuke kukhona umuntu ongcolile eduze kwakho-ke ngaleso sikhathi. Uma unento ekanje, kufanele ube nendlela yokulungisa leso simo ukuthi hhayi, akudlize lowo muntu loyo kanjalo ngoba usuke ucindezelwa uyena. Uyabona? Uthole ukuthi nje wena uhlezi usey'kweletini ey'nkulu, usuke ucindezelwa isimo somuntu ohamba nengilosi engcolile eyenza ukuthi imbathe nawe ungabe salunga. Kanti umuntu phela uma efika empilweni yakho, kufanele kube khona izinto ezinhle afika nazo, hhayi ngoba ezizozikhipha ephaketheni. Ukuba seduzane kwakho naye kungamoshi izinto zakho. Uma wonakalelwa izinto zikethathu ziyakulungela, ubobheka eduze kwakho ukuthi bekusondele bani. Izinto zonakala zonke ngesikhathi esisodwa, ubobheka ukuthi eduze kwakho kusondele bani, mase uyahlehlisa. Ayihambi lento ngokuthi ngoba kuyoze kube umuntu ozwana nawe oze wambatha naye. Kunabantu nje abakanjalo abazingcolise bona ngendlela yokuthi la sebeba khona konakala izinto. Kungafa yonke into, kufe kwaMnyango, kufe kwaZini, kufe kwaMawindi, kufe yonke into ngendlela ongeke uze uyibone. Kube isiphithiphithi nje indlu, uthole ukuthi akusaqoqeki ngendlela yakho, ngendlela owazi ngayo. Ube umuntu ngisho endlini yakho, kube yindlu kuyaphithizela nje. Nedi uma usempilweni yakho, ubone izinto ziqoqeka, hawulokhu kubekwa la, hawulokhu uphinde ubuyele umfutho wokwenza izinto. Ngoba usuke sehlehlile ekade kwembathe kanje ngefu elingafuni izinto eziya phezulu noma ezinhle. Ingilosi yakho mase iyambozeka. Abantu-ke abanjalo kufanele bagade bafethu ngoba benza izinto eziningi. Ungagcina usungena ey'ntweni obukade ungahlelile ukuthi ungene kuzona kanjani. Hamba nabantu abanengilosi engcolile. Ngiyabonga.